lapho-ke asichaze ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngeke asiqale eqaleni ke dadewethu. Uzisho ukuthi ubani usibizeleni njengoba sengithe ukuyendlala kodwa uzoqhubeka lapho. Sanibonani bantu baseNingizimu Afrika, ngikhuluma noShila wakwaSithebe eStateville eMnambithi. Ngicela ubaba uMsweli azongisiza lana udaba lami lukanjena. Ngalahlekelwa umntaka bhuti wami nge-15 zikaJanuwari kulonyaka. Uma elahleka ngithole edrobheni ukuthi wayeshawa abantu ababehamba ngeveni elimhlophe. Abantu uma bemshaya wathathwa amaphoyisa. Ngiqale-ke ngiye police station, umntana mhamba police station mayephuma emsebenzini ayobuza ukuthi ukhona yini umuntu kanje kuthiwa ayakekho. Yeah. Ngazi noma ngikhe phezulu. La kuqhubeka qhubeka. Ay, kufika isikhathi ngihambe nami ngiye police station, ngihamba nomntakasisi wami. Sifike sisho ukuthi kwalahleka umuntu kwathi uboshiwe ejele sesibhekile zonke indawo sesibhekile simthole. Amaphoyisa sawathola lapho bathi sinesho kangakanani ukuthi akekho lo muntu. Ngiveza isithombe ngithi naye bathe lo muntu siyamazi simjwayele ukumbona. Amanye athi amaphoyisa ayi lo mfana sambona. Ngithi mina kuthiwa waboshwa nje amaphoyisa wafika la elimele. Bese iphoyisa elinye lithi asiphumeni ngeveni amaphoyisa somgcinane rank kuhanjwe kuyocingwa kubuzwe ebantwini bathi abantu esamgcina lelanga ehamba namaphoyisa kazi ukuthi ukuphi. Ngicela ukuthi kiwe esibhedlela ngiyobheka khona ngoba kuthiwa yeshawa. Masifika esibhedlela emabhukwini akhona akekho umuntu ongaziwa. Ngibuye police station ngifike ngicele ukuthi amaphoyisa bangibhekise izithombe zalabantu ababoshiwe. Kuyaye kube nesithombe mawuboshiwe kuba nesithombe sakho. Asibhekise ubhuti siqale ekuqaleni size siyofika ekugcineni kuJanuwari ilona sakhe singaveli. Bese ngithi mina ngicela ukuthi ngivuleke icase ngoba akukho la sesingasagcina ngakhona. Hayi bazivulisele icase. Ngibuye size la ekhaya umntakasisi wami lo ngangihamba naye ayewakubona okuningi ukuthi kuningi nje okwenzeka laphana okunye sasingaka-understanding ngendlela ababebuza ngayo amanye ngoba amanye amaphoyisa athi siyamkhumbula lo mfana wayelimele lana. So ihambeke indaba icase engivulile kuthuleke mhlawumbe after 2 weeks bese ngithola icall ebusuku. Private number usisi athi ukhanyile uphethe icala le missing person. Engibuza ukuthi le statement engisibhale lapha siyiqiniso na. Ngithi yebo bengilahlekelwe umuntu uma ngibuza abantu bathi uthathwe amaphoyisa. Okusho ukuthi ulahleke lapho ke police station. Ay kuphamba isikhathi mhlawumbe phela amaviki awu2 sisangasho lutho. Kuthi makungisombuluko noma lesibili ngihambe ngiye police station nofuna umuntu nami sengilikhohliwe negama umuntu engamazi ngihambe ngibuze emaphoyiseni. Ngine case engayivula manje umphathi waleli cala ngimazi. Thiwa hayi mhlawumbe ufike sebehambile ngihambe ngibuyele futhi kwaze waba ngelinye ilanga ngithola omunye umntwana osanda ukufika kulama abaseshabasha. Angibiza ngihlalise phansi office ngimtshele yonke into angicheckele phansi. Abuya ngitshela ukuthi icase le ye-missing person lo ifuna iphethwe ukhanyile. Ukhanyile akekho emsebenzini kade amiswe emsebenzini. Ngibuze usisi ukuthi hawu kanjani ngoba kulahleka umuntu and sekunesikhathi eside lo muntu elahlekile. Athi usisi kube khona umphathi ngangibusa kuyena manje akekho bobuya ngelinye ilanga. Ngihlale ngiye kule genga ngala ekhaya ngoba ibone ngangicinga nabo akukho la singacinganga khona sibuya ngisho koSkhothi ngoba kwakunabantu abathi usejele eSkhothi yithi labazama imoto sambe safika ejele eSkhothi basitshela ukuthi nje umuntu okathiwa utshontsha umshini angeke azaboshwe la ejele uzoboshelwa eMnambithi amacala amancane nje futhi abawathathi khona ilokhuzana umuntu mayiboshwe ngalo letha la eMnambithi la kuyijele khona elikhulu. Hayi sibuye eSkhothi
Mengifika lana abafana igenge leyangalana banginikeze inamba ukuthi hayi ubokuthi intomkati ngoba ngasi le case yakhe ithuli nje akwenzeki lutho banginikeze inamba ngifone kubaba umkati nginecala elikanje ngalivula lapho usiza ngaze ngilithole ngicela ukuza ngizokubona kusasa udaba lakho ngilisho kahle hayi avuma baba ngabe nankinga ngithi kusasa ngo10 ngizofika ngifike ngimdlalela udaba athi nje akalazi lelo daba akazazi ukuthi kunomuntu walahleka lapha athi ke uzongibuzela ke uzohlanganisa abaphoyisa abuza ukuthi case iphethwe ubani kanjani anoma ngandlulisa usuku lodwa yini ngabuyela khona ke ayimangibuyela khona sebekhona ke phethe ke labanye abaphathi babaseshi bachazela ngodaba ke icase isikhona ke ilokhuzana idockers iclean njengenalutho kungekho la ukuthi mhlawumbe lo ayithathile iqaleni waya kuphi ubaba ungatasho ukuthi ayiselizophathwa uduma uNgcobo icase yes ayithathe kuNgcobo icase mhlawumbe emva kweviki angifonele angitshele ukuthi hayi mina ke uNgcobo siphethe icase yakho ngoba safike ngekho besitshela nje ukuthi uNgcobo nje uzophatha icase bese yangibuza ke ukuthi bukhona yini engizwayo ngithi mina no kuloko mina enginakho wena unakuphi ngoba le case kade ngayivula mina ayikho usizo ngingalithola so abantu bayakhuluma vele uma usesimene sikanje uyalalela abantu babekhuluma uqoqe konke ukuhlanganisa wena usunakuphi athi hayi usazobheka ke naye usazohlanganisa ke ngithi mina khona enginake ngikwaziyo mhlawumbe kuphela iviki elodwa futhi ngihlangane naye etrobheni hayi ngitshela ukuthi hayi ngisabhizi khona icase hayi asinda yomntwana olahlekile kanjani umuntu mina kade ngikhuluma naye kakhulu kade kubaba umngadi noma kukhona enginakho besiya kubaba umngadi siyokuhlanganisa ukuthi sengizwe u1 no2 no3 kanje how khona la ngifonela khona ubaba umngadi ukuthi ombuza ukuthi icase uNgcobo sesebenze kwafika apho wathi ubaba umngadi kade bekuhlanganisa lokho bezoza bezo-addressa umndeni ukuthi sebehambe bagcinaphi kulo lelo viki nje engifonele mhlawumbe kwakuwumsombuluko noma kwakuwuLesihlanu kuthi kuwuLesibili usisi wami angifonele asi angiphuthume edrobheni ugogo lo ngaseboxer uthi kune information abayithola ebhala ukuthi abazuqa abaveli hayi ngiphuma impela nami la ekhaya ngigijima ngiyogibela itaxi ngifike edrobheni ngimcinga ugogo uma engibona asi nje ugogo iphepha ngibona abafana lapha befunda iphepha ngezwe bekhuluma ngoqa ngabuza ngathi kuthiwani ngoqa base kuthiwa kunomuntu otholakele onethathu ebhala ukuthi uqa ugogo acela iphepha ke aphuthume eboxer usandile umntakasisi wami wayeselifini ngoJune bangamfica usandile ke angazi asixhumanise nomuntu nje osephayikeni owazi inamba zethu ngoba ugogo bengazi kodwa inamba zami bengazi nje uAntomfana ngifike kugogo ke asinaku naliphepha libhalwe ngoqa hayi ngithatha impela yilo leli ngithatha ugogo ngilifunda athi kuthiwani ngitshela ukuthi hayi gogo kuthiwa kunomuntu watholakala ku-R74 waphuthunyiswa esibhedlele iMausi ukuhamba kwesikhathi waseyandlule emhlabeni unethathu ebhalwe ukuthi uqa engalweni ngicela ukuphazamisa kancane mhlambe othi noma ngingakwazi ukufunda kahle asimfundele nomuntu obukayo angiboni kahle ngizozama nami ngizofifiyela nje iLady Smith Herald le 24 June 2025 upage 2 na ntolo lwadaba luthi isihloko sakhona police appeal for help to identify assault victim kubeke indaba ethi Winterton police detectives are asking the public for help to identify a man who was found badly beaten alongside the R74 on 22 January.
Police responding to a call discovered the unconscious man, believed to be about 40 years old, and rushed him to Emmaus Hospital, where he later died. A murder investigation is underway. All right, okay. The victim is average build and height and has the letters. Okay. The victim is average. The victim is of average build and height and has letters Qa tattooed on his upper left arm. He was wearing blue denim jeans and a white t-shirt when he was found. To date, no missing person reports match his description and no relative has come forward. Anyone with info is urgently to contact. Anyone with info is urged to contact Constable Bimbrish on 083 blah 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 in number or 082 462 blah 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 blah. Ifunde kanjalo ke iphepha. Qhubeka ke dadewethu. Iphepha ngilithole ngilithathe kugogo ngibela itaxi ngisingehla nje ebridgini ngingene kumngani wami lapha ekhoneni sithumela ingane sengi-airtime sifone hayi usisalibambe ke uciko ke bese ngiyasho hayi ushila sisi lokhuluma naye wakasithebe benginomntwana okade ngilahlekele so ngibona la kwi-article ukuthi kunomuntu otholakele cela ukuzom-identify uyena ngoba naye bewuqa athi usisi ayicela ningezi kusasa ngoba uLesithathu ngizobe ngikhona ngoLesine ngithi mina hayi okay akunankinga ke sisi usho ukuthi sokubona ngoLesine ngifike la ekhaya ngilokhu ngishuthele article ngisendele ubaba umngadi ngimtshele ngibe sengisenda ivoice note ukuthi baba umngadi nakwe ngikuthola ephepheni sengifonile kuthiwa asize ngoLesine angiphenduleke naye athi ayi okay ntombi ngizonizama ukuthi nginihlelele nihambe nomseshi ngoba ngamchazela konke ngathi baba umngadi kwa transport lokuthi siye khona asinamali. Yes. Wathi hayi ngizoni arrange le transport nomseshi sibonge hayi ufike uLesine ngicele nomalume umalume nosisi wami omdala ngihambe ngomcela sihambeni sonke sifike lena masifika lapha forensic. Okay baqala bangene bodwa ke kusho ukuthi uBimrisheni wayesaphethe le file yonke le enalethombe zasesibhedlela yakhe bangene ke baqede ke besibize ngawani kufika ubone babuza ukuthi ubona ngani ukuthi uyena ukhombeke ukhombe kodwa wayebonakala nje ebusweni oyingashayekile wayimosheke emzimbeni. Hayi siqede ke sonke singena ke hayi confirm ukuthi awuyi sibuyeni sonke sizengala ngaphambili sithi nje sahleli lapha bodwa forensic bese sike nakuke ke manje ngithanda ukuthi nginazise wona ukuthi lo muntu lo ungcwatshiwe iso ngingakholwa futhi ngambuza ngathi usuthi manje bhuti wathi sithi lo mzimba ungcwatshiwe izolo ngathi kanjani ngifonile mina ngakhuluma naye ngaze ngambuza ukuthi ngathi sisi yenzeke kanjani lento sesijabula ukuthi at least sesiyazi ukuthi ithambo lethu silitholile sengcatshiwe futhi sesizokwenza njani ke manje vele kuqale phansi kwamswini emva kwesikhathi esingaka umuntu ekhala ukuthi mesithola amathambo ke kuphela lapho sasesijabula ukuthi at least ke basesiwatholile amathambo ethu kusiba right kwavele kaqala phansi inkinga enkulu ke kunoqala ke manje ngoba sazi ukuthi sizomthola kanjani ngoba besinesifiso ukuthi sicela ukuthi singcwabele thina ngendlela yethu ngoba nangale ndlela ahambe ngayo akukho kahle kuningi ke manje iminyango ekuthiwa simele sihambe
izolo nje ngikhathele igazi ngoba la sihamba khona bafike basitshela okunye ala sithi siyakhona bafike basitshela okunye uze singazi ukuthi kumele senze njani. Okay, uthi benifike sisi khona ngizoyibamba kahle nifike police station yakho police station afika kuyona ku forensic ukuphi usesikhothi nifike esikhothi kwa forensic bazonikombisa izithombe zomuntu otholakele basikhombisa nje kuyifile yomquko yasesibhedlela. Okay, mani ibheka le file iyamesha no nengane yakini nomfweni iyamesha impela yena ngoba ebusweni akashayekile uyabonakala ebusweni khona la bemshusa khona ebusweni nje kuphela. Yes, ngase ngiyabuza futhi ngathi ngoba ethombeni uyabonakala babengayikhiphi ingane lesikhathi ngoba kade saqala simfu naye umseshi wami ngaze ngaxabana naye khona lapha ngathi usho ukuthi angisizanga ngalutho vele umuntu usengimtholile usengcwatshiwe futhi kusho ukuthi ayikho nje yonke le kade ngiyenza. Africa my continent, Africa my home. Isimo ke lesi esibhekene naso iminingi imibuzo ekhona nami enginayo kodwa ngeke ngiyibuze kuba ngiyazi ukuthi ianswer ngazo ngizoyithathaphi kodwa sikufuna njengamanje nesifisa kwenzeke njengamanje indlela esobanjwa ngawo ngesandla ukuthi ke kugcine sifike kulelo thuna lelo masifika kulelo thuna lelo akwazi ukuthi ke akhishwe akwazi ukuthi azongcwatshwa ngendlela kufanele angcwatshwe ngazo. Siyazi ukuthi umzukuzuku ke seqala ijeni seqala umsebenzi seqala umqansa onzima ukuthi umuntu esengcwatshiwe aphinde akhishwe. Maningi ama-document afunekayo maningi amaphepha afunekayo maningi ama-signature afunekayo kodwa lokho asiboni ukuthi singathi iyona into ezoba intaba kakhulu. Okunye nokunye nemibuzo enginayo okwamanje ngiyakhetha ukuthi ngingayibuzi mhlambe masiloko sihamba nalolu daba eminye imibuzo izoyivelela mhlambe nabantu abazosiphendula. Njengamanje into esifisa nje ukuthi mayenzeke ukuthi ke sithole indlela eqonde nje ngqo ekuthini siya kanjani ethuneni lakhe ukhishwa kanjani iziphi incwadi ezifunekayo ukuze bekwazi ukuthi ke lamumbe aphinde ayongcwatshwa ngendlela futhi enesithunzi ehloniphekile engcwatshwa abantu basekhaya. Siyazi ukuthi ke ukungcwatshwa kodwa inhlabathi nenhlabathi ithuna nethuna negama lomuntu noma ungahamba kuphi kuhle ukuthi enhlabathini yakini bese igama lakho libe lapho hayi igama lakho libe senhlabathini ongasiyakini kuhlala kunalowo mgodi lo kuhlala kunalezo hibe lezo. Ngicabanga ukuthi ilokho kwamanje engakusho ukuthi siyacela nesilekelele ngayo yonke indlela kulekeleleni sifisa ulwazi nabantu abane authority nanokuthi ke amandla ke okuhamba imali ke manje sekufuneka ukuthi imali ke manje sesizobuya ke manje ibhakede likwazi ukuthi ke sisupport ngempela ukuthi makuthiwa kufuneka endaweni ethize angabi nayo ukuthi ke isikhathi sikhona kodwa imali ayikho. Ezinye zezinto okwamanje mhlambe ngizoyibeka lapho ukuthi usizo esicelayo i-direction bese ke abaphathi bamaphoyisa bayosichazela nje ukuthi ke uhlala isikhathi esingakanani umuntu olahlekile before angcwatshwe. Lana ke indida ukuthi bese betholakala umndeni yenziwe appointment kwaxoxwa manje futhi usengcwatshiwe ilapho nje abaphathi bamaphoyisa ufuna besichazele lapho engaba amaphoyisa angcwabayo noma uforensic angazi nokuthi ubani kodwa nje amaphoyisa njengoba udaba lokubona ngicabanga ukuthi ibona abazosichazela kangcono ukuthi imuphi umnyango esifisa akufanele ukuthi singene kuwona. Okwamanje ake ngivale la ngethemba lokuthi sizothola ulwazi sithole uxhaso lokuthi begcine bengcwabile. So hamba nalo lolu daba ngesishiye endleleni. I thank you.